Sanibonani bakwethu, uKingniba lobhosebili bonke umuntu ocula kahle ogqoka kahle, uthisha womculo, othisha abantu ezweni, umuntu wafika noshuni wakhe wokucula nokugqoka kahle. Uma unganakile uzothi ngiyachoma uma umuntu onomona, ngichome ngaloko. Ngidlulisa umyalezo nje ukuthi nami emhlabeni kukhona into engiyizele eyodwa eyehlukile futhi eyisiphiwo sami. Umculo nguphiwe, ukugqoka kahle ngiphiwe. Ngithi monke ngacula nje liyobuya ithembu wemo. Baningi abantu bebuyelwa ithemba ngicula. Baningi abantu ukuguquka impilo zabo ngicula ngawo lo mculo wami nje owehlukile onomyalezo. Njengoba namanje nje ngihamba nabafana bami la enibabonayo Sngcapetsi ngaphambili, umfana ophekekayo ukumtapowolwazi. Abanye abantu abasambona umtapo, uwe lo mtapo, bayabuza ukuthi uphi umtapo kanti hayi bathi ukuthi usekhulile lo mntwana umayedwa, usemayedwa manje sekuyibhunga elidala. Niyadideka ke nina manje nimbona ukuthi emavidiyweni nimfuna nimbona ukuthi uphi umtapo, uyena umtapo le. Manje so ngishayela enye ingoma enomyalezo obheke kubantu abathanda ukwenza lo mpahla, umyalezo obheke kubantu abathanda ukwenza lo mpahla. Senizozwa nina ukuthi ephi lo mpahla abathanda ukuyenza mabehleli nabantu. Message inkulu kakhulu. Ngithemba ukuthi nasema-radioweni nizoyidedela le ngoma. Ngithemba ukuthi ama-award izowacosha masiqala lo nyaka osoqala, ngani ngoba sisilate kakhulu ama-award amaningi ase-nominated manje, but siyathemba ukuthi next year after ehlukanisa unyaka emsakazweni yonke jikelele sizokwazi ukuthi sidedela. Withi kukhona abantu abathanda ukususa, uphinde ususe zethola impomo, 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 uphinde ususe zethola impomo. Ibambe bazoze bayintshontshe. Bakwethu yona ngoma le esigabe ngayo sokahlukanisa ngayo inyaka njengoba niyazi enye ethi akuthi ibuna kulenzayo, enye ithi eyana imali. Cela bakwethu niqhubeke njalo nibonge. Thina siyanisupport ngomculo omnandi, niqhubeke njalo nibonge ngoba angeke mina ngasupport abantu, angiyidingi support. Ngidinga ukuthi ningibonge njalo ngokuthi ngiyanisupport ngomculo omnandi. Ukungibonga kwenu ukudownloada nokuthi ke novotela masekufika lezo sikhathi ukuthi kwehlukanisa unyaka njengoba nazi nokuthi sicula kahle. Abafana bami ke laba mawusibonga ngathi Amageza Amahle, wena wabona umjengiseni nonjencane nosibongiseni kanti haya kulutho amazwi nje nathi esiwaphiwe esifike nawo kuleyo ndawo. Ngithi ngaze nganithonda we baba yini ngizoze nintshontshe.